Lafa elihle kakhulu sengisho elikaPhunga noMagembe. Okhokho bethu asebalala ngesikhathi bewushiya lo mhlaba ungenjena. Uma kungenzeka bavuse emalibeni sebengavele basilahle nathi. Iqiniso elimsulwa lithi lisehlulile izwe sabona kungcono ukuba silingcolise. Ngoba ukuba ushintshanga umhlaba ngaba sikho kulo mzimba esikubo namhlanje. Umntwana osemncane osanesifiso zakhe uhlukunyezwa kabuhlungu kanjena. Eish, kwaze kwanzima. Tshela mina Thithi, ungasithathaphi nje isibindi esingaka sokuhlukumeza umntwana osemncane? Kungeyena kuphela kodwa baningi abakhala ngalesihluku esingaka. Ibuhlungu le nto bafowethu, angifuni ukuqamba amanga. Hey. Shenge mfowethu. Khona ibuhlungu ngampela le ndaba uma ngiyicabanga. Kazi isibindi nezigaka sokuhlukumeza umuntu wesifazane bengamdabukeli noma esekhala kasi besithathaphi. Kulomhlaba sengathi usizi liyanda kunokuba linciphe. Mina ngibona sengathi abantu sebaphenduke izilwane ukudlwangudlwangu ukudabukelana kakusekho nhlobo kulomhlaba. Hey, khona ibuhlungu lento ngoba kulomhlaba abantu besilisa ibona sebaphenduka izilwane nokuba bavikele. Tshelani mina, umnukubeza kanjani noma esecela uxolo engonanga lutho? Ngaze unembeza nawe ubhekisaphi, ngiyabona senawe ubulala nawe unqoba nawe uqede nawe ugqiba. Hey, njenge mfowethu, sengathi ibuhlungu ngampela lento. Mina-ke angiqali ukubona manje ukuthi izwe lifile. Kodwa izwe lafa kudala ngezikhathi zokhokhomkhulu bethu bekhohlisana ngokufihla amahlazo bethi umzali ayizali indodana. Izwe liyobuya nobani ngoba nobaba abadala esibathembile bamile ngezimoto emasangweni esikole balindele ukuyothelela ulusha ngokufa embhedeni. Uzizwa unjani nje uma umbamba ngenkani umnukubeze noma esecela ushwele? Kungani ungavele ucele uthando kuye ngendlela elungile kunalena? Ngomzuzu owodwa futhi nakhona ongawujabulelanga ngoba bekuliwa, usungaze uyohlala iminyaka engama-21 ejele. Ewu, ngathi kabasanangqondo, ingqondo bahleli phezu kwayo bacabangisa okwezilwane. Madoda ngiyanicela, asingabi izitha phezu kwezingane zethu. Umnukubeza umhlukumeze ngenxa yokufuna ukujabulisa inkanuko kwesikhashana udele ngempilo yakho. Ngengqondo asihluze, sicabange, siqonde futhi siqondisise. Ungizwe kahle mfowethu kulokho engizokusho.